Sisamkanjalo sonke ngeenyawo zethu. Ake siphakame sime ngezinyawo sihloniphe uNkulunkulu. Ukhona uMongcwele, ukhona umdala wensuku. Ikhona inkosi yamakhosi. Ukhona uNdinguye Ndinguye. Ukhona loya khona umhlaba udalabikho. Usanguye msuku. Uyinkosi yamakhosi. Ugwale, ugwale, sizamamkela ubaba wethu baba Andre Sithole. Hallelujah. Ngifuna sike senze umsindo ozodisturba phezulu emkhathini ezantsi olwandle. Hallelujah. Uvula umlomo wakho sinemeza hallelujah. Omama balilize, intombi ziscreame, insizwa shaya amakhwelo. Ake samkele ibulldozer. Hallelujah. There is a race which I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. There is a race. There is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. There is a race. Ake shaya uMongcwele izandla. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus. Awukhona bawuthi namhlanje uzobusiseka. Wenze kahle wafika nawe. Awubahage. You may be seated. Uma ngisuka uwona lomhlaba omdala izohamba no awujabula uJesu usami Mangisuga wana umjalo isuha
Angithathele lithuba lokubingelela every man and women of God, bishops, archbishops, ngokushiyashiyela kwezikhundla zabo. Ake nibashayele izandla nisho amen omkhulu. Angibingelele zonke izitha zika Sathane. Uma ukhona uhlezi phansi uyisitha, stand on your feet and shout hallelujah. Shout to praise the Lord. Praise the Lord. Shout to glory to Jesus. Glory to Jesus. Ayihlale phansi. Amen. Bingelela ingceke ngihamba nazo ngibingelela i-team yami. Ikhothama. Sisifika ekugcineni kwalemvuselelo. Siyahamba emva kwalokho siya Eastern Cape eMthatha. Siya kwi-headquarters. Lathi umoya ingcwele kimi, this is the headquarters eGod's army. You see, isizwe samaXhosa, they've supported ministry yami kakhulu. Kuzo zonke inhlanga sengihambile inhlanga zonke. But amaXhosa ayiphakamisile ministry yami. And ngisuke la kwaZulu Natal, ngiqale la kwaZulu Natal. Onke nje babona bebeka amatende. Babonela kimi, bafunda la kimi, and I'm proud to be their role model. And angiphakamisi ngalokho. Ngibonga ukuthi wathi omunye ubaba omdala wathi mfana wami, uma abantu benza into oyenzayo beyenza, ungakuphathi kabojabula ukuthi into engenza i-right. Kodwa bengifuna ukusho ukuthi le ministry isho amatende amaningi ngiwathengelwa amaXhosa. They've wathi uNkulunkulu kimi, you know why ngivumela amaXhosa aniphatha? Ngiwanikisa special favor amaXhosa because anento yodwa, anembeko. 2, anelento kuthiwa inimba, yini inseka. AmaZulu ashawa into yodwa, anomona. You see, AmaZulu awafuna ukubona umuntu wakubo ephakama. Yazi ngendlela esengiliphakamisa ngayo igama lenu la ngaphandle. Kufanele ngabe ningithanda ngalendlela. But umona usilimazile thina amaZulu. Sinomona asifuna ukubona. Yazi amaXhosa afanani? Afana namandiya. AmaXhosa ngeke wabo amandiya awalahlani. Ati party, we are going to graph. I'm buying graph now. Bazofakana Tina, who is this man? Ubalon. Uzalobani. Uzenza upengu, uzenza ungeti. Ubalo. Ababoni, they cannot read in the spiritual waves. Mangikamba manga ngiyongixolela. Kodwa nofazi bami uthi amaZulu anomona. Namanje kade ngixoshwa amaZulu kwalethe ivuselelo khona la ngixoshwa amaZulu athi abafundisi. And mangithi ngiyalandela umlando wabo banabantu abawu3, banabantu abawu8. Ngixoshwa abantu abanaba 8 members. Jesus qaqadekile uSathane. Ake ningilaleleke. Ngo-1991 uNkulunkulu wakhuluma nami. Wathi uzohamba ungiqalele impi kaJehova kuthiwa iGod's army. Wathi uqaphele. Ufuna ukusho lento engizizwayo. Imvuselelo yomhlaba yokugcina engizodla ngayo umhlaba ayizuqhamuka overseas, America, Europe, Russia, Australia, islands of the sea. What is uqhamuka endaweni edelelekile. I remember ngo-1999 ngangino 30 days fasting. Sasovala fasting yethu ngiphuma entabeni ngizela eMaritzburg kanti soginqika nemoto ngakade ngiphuma kwi-marriage covenant
mina angiyena indoda kaNombani, mina ngishade noJehova othinta mina uthinta uNkulunkulu. You see, I'm not joking, angiphamisa. Mangiphuma kwi second covenant yami noThixo. Marriage ngasayina ngempilo yami. Mina ngisahlehli. Whether angithuka, whether angishaya, angisahlehli kulento. What umoya ngcwele kimi? You are Paul of this generation. What you must study about the life of Paul, waphila kanjani. Wasethi uNkulunkulu, my son, lemvuselelo izoqala kwaZulu Natal. Ngambuza uNkulunkulu ukuthi why? Wathi ake ngikubuza umbuzo. Awungitshele uBhengu uqhamukaphi? Ngathi mina kwaZulu Natal. Wathi ngitshele ungithi uqhamukaphi? Ngathi mina kwaZulu Natal. Ngitshele uChiliza uqhamukaphi? Ngathi kwaZulu Natal. Wathi ngitshele uDuma yena ke uqhamukaphi? Ngathi kwaZulu Natal. But all these giants are shaky South Africa. Aphuma kwaZulu Natal. Wasathi my son, kunento special ngale province. I remember ngaze ngaqala lento ekuthiwa iBring the Nation. Kwakhona abantu la ku-ANC abanye ngibasho abazama ukungikopela kwathiwa my son, hlanganisa uIEC, uhlanganisa iANC naFP. Wathi that is why kuchitheka igazi eliningi kwi-province, i-province ebenenkinga iKZN. Ngifuna ngizwe kahle ngoba mhlawumbe sengikusho ukugcina khona abangabaphindi balisaliswa iphimbo lami ngoba ngiyaflathela manje ngiyahamba. Wathi uNkulunkulu konke ama-province akhona eSouth Africa ngaleso sikhathi it is the only province esenama-capital city awu-2, uLondi, Maritzburg. Wathi uthi, you know why my son? Iyabangwa njengoba ibangwa political nasemkhathini ibangwa uSathane na uJehova. Wathi umoya ingcwele le province ihamba phambili kuzo zonke izinto. Kwi-AIDS ihamba phambili. Kwi-food and mouth disease le nkomo ihamba phambili. Odlameni ihamba phambili. Kwi-cholera ihamba phambili. Kuyo yonke into it escalates. Wasethi ke, my son, imvuselelo ezodla umhlaba izoqala kwaZulu Natal. Wathi more specifically in the city of Durban. I remember enyinceke seNigeria yabona imap yomhlaba kwathiwa look at this map. Lathi voice, stay on this map. When you stay on this map of the world, it was reduced into the map of the continent of Africa. Lathi voice, stay again on this map. What may stay a beggar, it was reduced into the map of South Africa. That voice, stay again, it was reduced into the map of KwaZulu Natal. Kobonakala a finger of fire, he pointed in the city of Durban. Wathi uNkulunkulu imvuselelo yokugcina izoqala kwaZulu Natal, ayiqale America. Noma ngazama kuba ama-Americans nicule njengama-Americans, nikopela ama-Americans, kodwa imvuselelo ngiyayisho lento izoqala la kwaZulu Natal. Uyazi mina sidingazisho political ejulile engayitshela uNkulunkulu. Wathi ufuna utshelwe uhambe ku-ANC ku-FP ubize isilo. Kasema ngiyeke lento. Khona abantu abakopela ama-visions besebenza ngathi awabo. Asethi angiyekele ngoba political ngoba khona abantu abangayi-understand izinto masikhuluma. Wathi yabona ke my son, njengoba uqala le Nkosi ngizodla umhlaba. Kodwa abantu abadala batshele bona bazoba coach. Ngizodla umhlaba ngabantu abasha. Lemvuselelo engizohamba ngayo abantu abazoba ama-forerunners abazobe ku-forefront, abantu abasha. Kodwa abakwazi ukuhamba bodwa bengekho coach. The adults, the elderly people abazoba coach. Angizwa imiss call engikhulumayo. Imiss call engikhulumayo. Angizwa ngijule kabi. Wathi uNkulunkulu Joel 2 verse 28. Afterwards I will pour out my spirit.
ngizoniprovela ke namhlanje ebusuku ukuthi nithanda noma ningathandi musani ukuthi manje enkonzweni nishiya abantwana beni bebuka iTV. Anginiyeke okunye ngokuxoxa seku right. This is not the right platform. Is this a